asibingelele egameni lenkosi. Haleluya. Amen. Muhle uJesu bazalwane. Glory be to God. Amen. Sibonga ukufika kwenu bazalwane. Haleluya. Amen. Siyathokoza kakhulu. Asibingelele kubazalwane abasibukela live ku Facebook ngeligama lenkosi. Haleluya. Amen. Wama inkosi yomusa ingababusisa ibenzele kahle. Abazalwane ababukela ama-video ethu ku YouTube siyabulisa kubona. Abazalwane abalalela ama-audio ethu nalawo siwathumela ku WhatsApp siyabingelela kubona. Haleluya. Amen. Injumayelo zethu bazalwane ziyatholakala as ama-podcast as well. Haleluya. Amen. Kulaba abavamise ukulalela ama-podcast, injumayelo zethu ziyatholakala. Glory be unto the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Sizothola ukufundwa kwezwi lenkosi bazalwane nakulesi sikhathi. Glory be to Jesus. Amen. Incwadi uIsaya. Marabonga Jesu. Amen. Isaiah chapter 40. Ukufunda kwethu sizofunda from verse 29 siyoma evesini laba 31. Glory be to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. We are reading the book of Isaiah. Isaiah chapter 40 from verse 29 to verse 31. Glory be unto Jesus. Amen. Umyalezo wanamhlanje uthi hope in the Lord. Thembela enkosini. Glory be unto the living God. Maningi amathemba abantu abanye bayithembe bona atobhala iBhayibheli, abanye they trust in horses, others they trust in chariots, but ours is in the Lord. That is where our hope is. Namhlanje bazalwane ngizoletha umyalezo wethemba. Hallelujah. Amen. Ngizoletha umyalezo wokukhuthaza. I believe ukuthi kuningi esibukene nabo, kuningi esibhekane nabo, so kubekekile nje enhlizweni yami ukuthi ngike ngizokhuthaza osukwini lwanamhlanje. Hallelujah. Amen. Ngicela kuyiphethe ke bazalwane asifundele the book of Isaiah chapter 40 verses 29 to verse 31. Hallelujah. Isaiah 40 verse 29. He gives strength to those who grow tired and increases the strength of those who are weak. That even young people grow tired and become weak, and young men will stumble and fall. Then what? Yet the strength of those who wait with hope in the Lord will be renewed. They will soar on wings like eagles. They will run and won't become weary. They will walk and won't grow tired. Hallelujah. Amen. They will walk and not grow tired. Glory be unto the living God. Amen. Sizovalana amehlo sicela umzalwane oyedwa sikhulekele. Hallelujah. Amen. Kulokuphila kulokuhamba bazalwane
iqiniso ukuthi amandla ayaphela. Iqiniso ukuthi siyahamba sishayeke. Iqiniso ukuthi izinto ziyenzeka zisilahle phansi noma zisibeke phansi. Hallelujah. Kuyenzeka bazalwane uhambe uyolala kepha ukuzizwa ukuthi ngazuthi namhlanje anginawo amandla. Kuyenzeka bazalwane uhambe uyolala ungazi ukuthi usuku olulandelayo uyobhekana nalo kanjani. Kuyenzeka ukholwa uthandaza umbiza uNkulunkulu kepha uzwe ukuthi udinga into ezothi pick me up ngoba amandla akho aphelile. Sometimes kunezimo esithola siphakathi kwazo. Lezi zimo uma zifika azinayo i-time frame. Uma zenzeka bazalwane zenza ukuba sibe overwhelmed even ngama emotions. Uma fika lama emotions ungazi ukuthi lesi simo siyophela nini ngoba siza strategically so ukuthi sizoshaya ithemba lakho. Kwesinye isikhathi kuphethe into uthi usabhekele into ebhedayo kuphinde kubhede enye, uthi usabhekeleya kuphinde kubhede enye, bese uzuyibuze ukuthi kanti kuphela nini, kanti nqamuka nini, kanti mina ngiyofika nini ekukhanyeni kwami ngoba ukukhanya angiboni. Lezi zimo uma ifika bazalwane amandla ziyawaqeda. Lezi zimo uma ifika abantu ongabalekela kubona nabo ubona bancipha ungababoni ukuthi ngiyotshela bani bese uyangizwa, ngiyotshela bani bese uyangisiza ngoba lesi simo uma ngisizwa amandla siyawadrain. Hallelujah. So such situations they do come, they do occur. Ingakho iBhayibheli uma silifunda lithi izwi lenkosi uNkulunkulu uyena opha oyethileyo amandla. Uthi nako ngenamandla uyandisa ikhweba. Bazalwane, along the way, along the journey yokukholwa amandla ayaphela. Along the journey yokukholwa amandla ayaqhamuka. Uze ufike ku-position la uzoyithola khona uthi anginamandla, I am very weak. Yet I pray. Hallelujah. Uthi uPawuli uma inkosi inikeza a thorn in my flesh, phela a thorn bazalwane iva enyameni yakho kwesinye isikhathi lenza ukuthi amandla ungabinawo. Uke wahlatshwa mhlambe ikhuni likuhlabe la esandleni. Sandla sakho sivele sibe buhlungu ukuthi uyathinta so yasaba so zama ukuthi ube sensitive. Why? Because you are feeling pain ngoba kunento engeni awusithinti rafu, awusithinti noma kanjani because we understand ukuthi there is pain here. So amandla enginawo normally awabi khona ngoba kune pain engizwayo. Uthi makezwa that pain uPaul uthi Nkosi susa leva. Uthi about 3 times I prayed that he may remove the thought, but Nkosi yathi ena wePaul angizukulisusa iva ngoba ngifuna uqonde ukuthi leliva lilethe ukuthakathaka kuwena, but wena mawuthakathaka kula mina nginamandla khona, lawe namandla ungawaboni kula mina ngikupha amandla ukuthi ukwazi ukuqhubeka. So kufika isimo sizothi ungabi namandla. Mawubona ungabi namandla fanele uqonde ukuthi vele mina ngikuthakathaka, vele mina ngiyaphushuka, vele mina ngiyenzwe ngodaka, but ukhona onamandla. Elithi iBhayibheli uyamupha othakathaka amandla, langanamandla khona uyela kuyena. Nkosi ngimbathisa amandla
ngelinye ilanga uJesu aseGetsemane. Lithi iBhayibheli wabukana neGetsemane wathi, Baba, makungenzeka asihluleke kulesi sitsha, hayi ngoba ngithanda mina, but ngoba wena uthanda. There is a cup esimiselwe yona. Uyabona impilo bazalwane idinga ukuthi uyibuke ngamehlo abanzi, understand ukuthi kukhona ikhathi zokulingwa, kukhona ikhathi zokutestwa, kukhona ikhathi zokudlula ebuhlungwini. Wonke umuntu umiselwe a certain cup that must pass over amakhanda abo, icup yobuhlungu. Lithi iBhayibheli uma seGetsemane ethandaza engasana amandla, uthi kubafundi, umoya is willing but the body awunamandla, the body is weak. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela ingelosi yeza yazoqinisa. Ake ngithi kuwena nathi inkosi iyabheka ngakuthina uma singanamandla, maqede sithumelele usizo livele emazulwini in the form of an angel ize izoqinisa. Akudingeki ukuthi upretende ngazuthi amandla ahlala khona, amandla ayaphela, but ifanele wazi ukuthi uma kuphela amandla ubalekela kuphi, ngoba kunedwala lokubalekela, kunendoda efanele ukuba uyobambana nayo uma amandla phelile. Uthi inkosi angisenamandla, inkosi ithembekile ukuyithumelela usizo lwasemazulwini in the form of an angel. An angel ifike izoqinisa. Noma sebabuza bathi besicabanga ukuthi uyaphela lapha, basibona ngapheli, besimazi ukuthi ulele emlotheni, basibona phakama from emlotheni aqhubeka nempilo. Bekade yona imshayile, bekade sekuphelile, bekade sisho sithi siyamngcwaba, but miraculously so uyikhahlelile ingubo zokufa, sambona vuka, sisho sithi akanamandla. But as long as eqhubeka ethatha inyathelo, elokhu ethatha ama-steps, uNkulunkulu wampa amandla. Ngoba yebazalwane ukuhlala endaweni eyodwa angeke wenze ukuba ube namandla, but uvuka uthatha isinyathelo after sewushayekile, after amandla asenciphile, uthi phambili nyaya, uNkulunkulu uzokupha amandla manje. Amen. God will give you your strength. eBhayibhelini amadoda amanye, lithi iBhayibheli amadoda bekade anoxhobo, lamadoda athi asinakudla sidambile. Athi lamadoda uma sihlala la siyofa, uma sisuka siya kucamp yama-Aram siyofa. Then they had to take a decision. Bathi ngono sife siya. Basuka baya to the camp yama-Aram. Lithi iBhayibheli that step abayithatha yokuqala uNkulunkulu wangena kuyona, wa-amplify ama-steps wamadoda awu-4. Impi yama-Aram yezwa ngathi kuza impi enkulu, yaqeda yabaleka ngoba uNkulunkulu uyamupha yethile amandla. Kongenamandla uyandisa ikhwebe as long as azi ukuba indawo yokubalekela ikuphi. Uthi ohlakaniphile igama
likaJehova lingumbhoshongo onamandla olungileyo ubalekela kuwona olungileyo ubalekela kulona maqeda bese uyafika uyalondeka uyagcineka emandleni wenkosi. The trick bantwana basekhaya is to understand ukuthi vele thina amandla asinawo. So we rely on him who is all knowing, who is all power and all strength ukuthi asigcwalise ngamandla. Ubona siqhubeka sima akona ukuthi impilo imnandi kuyahambeka sidla ama-custard zonke iy'nsuku into esimisayo ukuthi uma amandla phela siyabuye siyothi baba you know ukuthi siyakuthanda but amandla shona phansi noma sithi siyalibiza igama lakho siyezwa ukuthi kunezinto ezifika zizosihlasela. Yenza indlela Nkosi ukhweshisa konke maqeda usigcwalise kabusha sibize noma sidlule entweni silibize sithi lingaphezu kwamagama onke. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi bazalwane bangabe kuthiwa umuntu uyadabuka isifuba ngimisela ukuthi namhlanje esami isifuba sidabuke bazalwane. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Asidabuke masidabuka bazalwane. Glory be to Jesus. Amen. Hallelujah. Inkosi isipha amandla. Hallelujah. Yabo seqalele nevoice seyibamba main line yahamba so kuzolandela isifuba. Inkosi isipha amandla. Uma uhamba ubona ukuthi awusaboni so uhamba ubamba amabona ngoba amandla angasekho. God comes and gives you power. God comes and restore even ithemba lapho selinqamuke khona uthi kusasa angisaliboni kahle ngazi uthi anikho noma imfiliba. God comes and say ikusasa likhona. I am there because mina ngiuJehova ngiyawazi amacebo nawo ngawe to give you hope and the future. He comes as a restorer ukuthi noma kuthiwa bengasaboni ukuthi uyakuphi but inkosi iyafika ithi noma bheka namhlanje but kusasa kuzoba ngcono. Kusasa kuzoba ngcono. Glory be unto God. Hallelujah. Insizwa ziyaphela amandla ekhathana nabasha bayawa nokufa. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli makhuluma ngabantu abasha lithi abasha banamandla but the very same people abanamandla amandla ayabaphelela. Lithi iBhayibheli abantu abasha bayawa nokuwa. Bazalwane la ebeni musha baningi abawayo baningi abamdelayo uNkulunkulu bathi lento kaNkulunkulu ayikho because sikhohlisiwe kwathiwa uma sifike enkosini sizophila kamnandi. Wanganakwa indaba yokuthi uthi awufuna ukufana naye akathabathe isiphambano maqeda amlandele ngoba we are called to bear the cross and ukuthwala
isiphambana akukho mnandi ngoba bazalwane kuyabiza ukuthola isiphambano, kuyabiza ngoba naso siyasinda. So sikhohlwa ukusinda kwesiphambano, sicabanga next time uma fika izimo, when the cup comes, ukuba uliphuze maqeda wena wokuqala obalekayo uthi lo uNkulunkulu akasebenze, kanti azange athembise ukuthi uyohlala kumnandi, azange athembise ukuthi uyohlala uphila kamnandi, but wathembisa wathi angeke akushiye. To Mary, nobody told me that the road would be easy, but I don't believe he brought me this far to leave me. Ngeke kuthwale kuze kube lesi sikhathi kanti uzokushiya. Uzoma nawe mthembe nokubona kahle ukuthi izinto ayihlangana. Themba ukuthi it's part of the plan and part of the process. Kenzeka ngasikhathi izinto zingahlangana. Njengayo yonke into ekhona nginenetwork yefoni ihambe. Usacabanga ukuthi uconnected. Nala kuyenzeka izinto zingahlangana. Uthi uzama lokhu kungahlangana. Uthi uzama lokhu kungahlangana. Uthi uzama lokhu kungahlangana. But mthembe irregardless ngokushila ezwi lakhe wathi nabasha bayaphelelwa amandla, wathi nensizwa ziyawa nokuwa. Ngepha bamethembayo abenza njani ebazalwane? Abethembayo bayathola amandla amasha, bayathola amandla amasha. They receive new strength. Sihlela konthini iBhayibheli? Hallelujah. Amen. Chapter 2, verse 31. Yet the strength of those who wait with hope in the Lord will be renewed. They will soar on Amen. wings. The strength will be renewed. The strength will be made afresh. Bazalwane abamethembayo bayathola amandla amasha. Athobhala kahle ungabona siphidlika ngaphandle ngoba uthobhala iBhayibheli thina siyindlu kaJehova, siyindlu yenkosi. In other words, siyakhiwa. Uma kwakhiwa kuyenzeka ubone kuphidlika wena. Athi obhala iBhayibheli noma kubonakala ngaphandle ngasuthi siyaqeqebuka, noma kubonakala ngaphandle ngasuthi siyaphidlika, but amathemba ethu asenkosini. Athi lo bhalayo ngaphandle singaphidlika, but ngaphakathi senziwa sibe basha usuku nosuku. Ungapheli ujahile ngoba inkosi khona lokho musha ekwenzayo. Noma wacabanga ukuthi semphansi, angikho phansi, but uJehova usesebhizi ngami. Hallelujah. Amen. Abahlekayo abakhuluma
khona lezo bamangazi khona le uJehova yenzayo ufuna kube ngazuthi kuyaphela kanti owakwaZulu ohlakaniphile washite yodwa wathi ukuhlehla kweqama kusika ukubaleka bathi kuyothatha amandla kanti sisathatha amandla babodwa bacabanga ukuthi we are down and out bacabanga ukuthi we are finished bacabanga ukuthi akeziphinde siphakame bacabanga ukuthi laba sigcine khona so lokhu sihleli sikhona kanti abakuzange langene ngoba lo esimethembayo uyasipha amandla amasha bazomangala babone siphakama bazomangala babone siya phezulu bese bayasibuka bangakholwa bathi yibo laba yebo uJehova usesiphile amandla amasha. Lithi iBhayibheli bayakhuphuka ngamaphiko njengeinkosi bagijime bangakhathali bahambe bangaphela amandla ukhozi alifani nesinye isilwane. There are 7 things bazalwane ngithanda ukuthi ngithi touch kuzo. Number 1, ukhozi into eliyenzayo uma lindiza luflaya lilodwa alifly nezinye inyoni ezincane. Uma ukhuphuka abazalwane kunalento ebizwa ngokuba i-altitude. I-altitude ilebanga eliyale phezulu bazalwane from ground up. I-altitude ayilingani iyahluka. That's why noma uzogibela indiza bantshela ukuthi tina we are flying maybe at 7,000 altitude yabo. So kuya ngokuthi indiza iflya kuphi ngoba indiza kunendlela yokuflya kwayo ehlukile. Indiza ngifana nenyoni. So uma izo ascenda noma izophakama fanele iqale igijime uma okay awuyithi so let's go back. Indiza mayiqala izosuka iqala ihamba. Hallelujah. Mayihamba ihamba kancane uyibone ithathela ispeed bese iyagijima. Uma ugijima kuyipha amandla wokuthi kwazi ukuthi take off. Mase take off lapho seyandiza. It is the reverse of last fundakho. Lithi iBhayibheli abamethembayo bakhuphuka ngamaphiko. Lithi iBhayibheli bese bayagijima. Lithi iBhayibheli bese bayahamba. So indiza ifana nenyoni but uma seyiflya comfortably esibhakabhakeni kune level ye altitude la fanele ifike khona lapho seyaflya la sebamtshela khona bathi bafuna ukukhipha amabhande ngawakhipha but uma ingakasuki phansi bathi fasana amabhande because asikwazi okungenzeka kuwe ungalifasanga ibhande. Ukhozi luflya lodwa lephezulu alifly ku level yenyoni. Ukhozi liyaphuma esixukwini njalo uma bekhuluma about leadership baba isilwana abakhuluma ngaso kakhulu is an eagle because an eagle is a perfect example of a leader because you cannot lead uma usahlele esixukwini. Ama leader akubona abantu babangani abaplease abangani but I understand that sometimes the journey I have to walk alone. Then I can say I
am a leader. Atohlakaniphile ofuna ukulida i-orchestra fanele flathele the crowd because awukwazi ukulida a group of people usanaka ukuthi abantu bathini. Eagles fly alone, that's number one. Number two, eagles have a strong vision. Vision yakhona is very strong, and once babona i-pray, once babona ukudla kwabo bahlala kukona basuke. Eagles have a very strong vision. Ukhozi luyama phezulu bengathi uchokekile. Uma selehla liyothi attack lithathe its prey. You need to have a vision. Vision yakho ibe focused. Uhlale kulento ofuna ukuyenza. Umule goal uhlala ku goal lakho. Unganaki ukuthi abantu bathi until lizefezeke. Ukuthi sihamba kancane kusho ukuthi akwenzeke. Nethi khona izinto ezisakhiwa, khona izinto ezisalungiswa. Uzuma sijahi ngoba into ejahiwe kayi kulula ukuthi isheshe iwe vele ngoba wonke umuntu bekade ajahile akwakhiwanga stamina. So speed bazalwane is not everything. Speed is not an advantage because ungaba speed and you are going in the wrong direction. Hallelujah. Ngingabona uNkulunkulu ebiza fanele uqaphele ukuthi umzwile ukuthi uthe wenzele akubizele yona. Angathi shumayele wena ufuna ucula. Hallelujah. Ngoba lapho so lose your overall focus. Glory be to Jesus. Number 3, ukhozi alizidli izinto ezifile. Ukhozi bazalwane alisona lesibana basibiza ngokuba iscavenger lidle noma ngabe yini. Ukhozi ludla izinto ezifresh eziphilayo. Hallelujah. Into mayifile ifele ukhozi ahlala lapho nawe ifundise kunezinto ofanele ungangeni kuzona kunendaba efanele unga-entertain ngoba mawubheka kahle asikunikisi indawo ayikwenze lutho instead zichithele isikhathi. Hallelujah. Sihlalile sahleba ngaye then what? Ile balance yethu ayishintshanga. Uma siwedla ikhabishi siyoqhubeka sidle ikhabishi. Ngobani? Ngoba lento esikhuluma ngayo ayisinikisi phambili. Ukhozi number 4, they enjoy the storm. Ukhozi uma istorm sikhona, ukhozi liyajabula. Luza phakathi kwestorm. Maqeda istorm asiloku sirawunda lisebenzisa istorm ukuthi liphakame liye phezulu kakhulu. Liphakame liye phezulu kakhulu. Each time the storm is brewing, uma abantu bebaleka bathi the storm is coming. Ukhozi luthi I want the storm, I use the storm, I strive in storm, I work better when I'm in storm. Ngicela uNkulunkulu ngithi ungangisiza ngifane lokhozi kuthi makune storm bese ngiyajabula Nkosi uzabe sewuncedile ngoba istorm sivamise ukuthi singajabulisi mawulokudlula ugowa through uvamise ukuthi ungajabuli isizini la ukhala kuphela. Mina wasebeni Nkosi. Ujehova ngonyali. Ehlelwani. Nkosi, why mina? Why? It's stormless for most people. Abajabuli. Angaze nezwa lofakazayo. Athi bazalwane ngilahlekelwe imoto. Theksenjalo ngaxoshwe emsebenzini. Theksenjalo ngizotshela nje ukuthi namhlanje akunakhaya engihlala kulona manje uJesu seyinkosi. Angivamanga ukubezwa lapha. Othi namhlanje angazi ngiyodlala. But I'm happy that I'm still here. Angivamanga ukubezwa
but ngivama ukuzwa lana sebakhuluma ngeafter. Yebazalwane kwesinye isikhathi uMinkosi ufuna ukukukhulisa. Iyayifuna ukuthi uyidumise while in store. Umtshela ukuthi ungcwele while kwehle inyembezi. Umtshela ukuthi akekho njega naye while abantwana belambile. Umtshela ukuthi baba siyakudumisa while igesi ingekho. Imali emsebenzini ingahlangani uthi wena ungcwele sima kade. Sometimes bazalwane ufuna ukudunyiswa nasenhluphekweni. Once you learn ukumdumisa nasenhluphekweni, once you learn ukumdumisa lazi kushaya khona, usathane ayikho into ayophinda kubambe ngayo. Hallelujah. Amen. Ungabi khawadi yomzalwane. Uthi ake abheda avele namhlanje ukuthi ngithanda ngisathandazelana. Because ubonisa ukuthi wena impi awukwazi ukumelana nayo. Impi uyayibalekela. Ngoba bazalwane impi esilwayo asizikhetheli izimpi. Hallelujah. We don't choose the battle that we fight. The battle just comes. We don't choose the battle that we fight. Full Ephesians chapter 6. Lithi Bible sekwenze konke. Nimbathe ikhali zakamoya. Ayibala sekwenze konke. Maqeda nini? Maqeda nenze njani ebazalwane? Okusho ukuthi impi izoza kuwe. Angeke uphume uyoyilanda. Impi izoza kuwena. Zizokushaya izinto ungahluphe umuntu. Zizokushaya izinto ungadelele umuntu. Ngoba impi ikhethele wena amazulu wathi uzoyimela. So we don't choose the battle. Ulala ku right. Uvuke sezikhaya. Hallelujah. Amen. Uvuke sewuhlasela ungazi awu. And then ngoba izolo Mosi beku right namhlanje. Hallelujah. Amen. We don't choose the battle, but the battle comes to us. Number 5, ukhozi lu testa their mate before limthemba. Uma ukhozi lizothandana liqale limteste lo olphesiwayo ukuthi uthembekile yini. Abakhuluma ngokhozi bathi lithatha uthi noma izinti or fela likhuphuke lesifazane liyele phezulu. Uma lile phezulu bese liyadedela. Uma liliyeka lothi lo wendoda fanele ukuthi abambe lothi. Maqeda ukhozi lo liphinda the very same process ukuze libone ukuthi lo uthembekile yini. Ukhozi alahambi nento olungayitheni. Same as God. uNkulunkulu angeke ahambe nawe angakutheni. uGod will test you qala before angakuthemba ngoba what cannot be tested cannot be trusted. Uyithemba njani into ongayithestanga? Hallelujah. Amen. Yonke into efanele isetshenziswa abantu iyatestwa. Lempilo it's a life of test always. Akonzama nje siyothenga umbhede furniture shop utestiwe lo mbhede ukuthi abantu bazolala yiko ubhalwa ukuthi yi double bed 120 kilograms this side 120 kilograms this side. Abaphalelanga ukuhlobisa babhale ukuthi we tested this thing umuntu onalesindo uzoba right.
ingakho ibhekwenzeka ungabi naleso sindo mhlambe uoffer wethu ufike ulale 2 days umbhede uphuka uthatha ubisele store bazokubiza izala ubonile lo mbhede ukuthi ubhalwe ngobani usithemba lento esiyikhiphile ukuthi olingana lesilinganiso uzoyanela ingakho uNkulunkulu akudlulise amen uthembile ukuthi lento ayifake kuwe inamandla yokuthi imelane nezimo so wena ungayidisqualify ngama-test adlula kuwona kanti izulu likuthembile. Nisibone simile bazalwane akubona ukuthi vele sinamandla ingoba sithenjwe amazulu ingakho uma sibona izinto zingahlangani sibuza lo sifakile ukuthi manje senza njani because wena osithembile. Hallelujah. Ngawama amandla vele bengizohluleka ngezami ikhwepha bengengikhona but kusho ukuthi wena kunento oyibonayo mina engayiboni. Hallelujah. Ngoba vele mawudlula uvamisile ukuthi ungayiboni uyibona seku after ukuthi kunento enamandla efakwe kuwena. Glory be unto Jesus. Amen. Number 6 ukhozi lu prepare carefully isidleke salo ye-material. Because it's a very therapeutic. It's very thorough. Kuma preparations eliwenzayo. Isidleke sokhozi siqinile bazalwane ukuthi umntwana angawi uma ephakathi. Hallelujah. Ukuthi umntwana ophakathi angaweli phansi. Ingakho umkhosi elifundisa abantwana balo ukumbiza ukuflaya liyahamba lifike lidle isidleke ngoba isidleke sokhosi ivamise ukuthi sibe phezulu liyazi ukuthi umntwana uzobe uyaqala uyawa uma ewa lokho kufanele kumfoste ukuthi unamaphiko yuza amaphiko wakho ukuzundise umkhosi libona lo mntwana lokuyawa liyahamba liyomthatha liphakame naye phezulu bese liyamdedela bese liyafuna ukubona ukuthi lento kuye uzoyisebenzisa na ukuthi ayisebenzise ngoba uNkulunkulu kunento ayifake kithina afuna ukubona ukuthi siyayisebenzisa yini for survival. Number 7 ukhozi uma selikhulile liyahamba liyokhamela idwala uma lifika edwaleni lishaya impumulo yalo likokote maqeda bese liyayikhipha bese amaphiko alo liyawahlwitha likhipha amaphiko amadala ukuze kuzomila amaphiko amasha. Cause uma selikhulile liyaziregenerate. Impilo bazalwane idinga uhlobo lwabantu oluzoziregenerate. Angeke ulunge umuseselo yamzalwane wango-1992 angeke ulunge umulo yamzalwane wango-2020 manje izinto seyiguqukile inganomzimba wakho. Mina bengike ngiqaphele la kumino yami kunokuthi ngibone kuvela isikhumba esisha ngithi ngiyasusa lesesidala ngibone kuvela lesesisha nginake bese ngiyasusa bese ngiyabona ukuthi kahle umzimba uyaziregenerate. Ingakho sonke sila indlela esaqala ngayo masiqeda ukuzalwa akusiyo le. Beka abantwana abancane bacecebuka kumele isikhumba esisha
because the body was meant to regenerate itself. So now we are dinga ukuthi uhamba hambe uziregenerate for your own survival, ngoba izimo hleze iqede ngawe uma wena ungayiregenerate. Bafanele wazi ukuthi amandla okusenza ube musha aqhamuka from enkosini. Ingakho bhala iBhayibheli athi umeloba elokugcina qinana enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Uzungaqini kwezinye indawo, but iqina enkosini. Uma enkosini uyathembe, inkosi izokupha amandla amasha, inkosi izokuphakamisa ikubeke ku-level la inkosi ifuna khona. Ingakho bengizothi kuwe namhlanje, abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko. Atobhala iBhayibheli uma ekhuluma thina asibone bala. We have to ascend to the heavenly places. Siyohlala naye. Abuyobhala incwadi yamaHebheru athi bese bayagijima. Athi kunomjaho, there is a race emisela ukuba uyigijime. Run this race with patience. Ngoba this race iyabiza, izocheka, uyakwazi yini ukubelezela. Athi uJesu mekhuluma, bazalwane, make sure ukuthi niyabekezela ukuze ubelezela kwenu kube upheleliswa kwenu. Lo ogcina athumebhala athi ngoba seniyamazi yena, ngakho ke hambani nikuye. Asihambi kwenye indawo. Ingakho obhala uIsaya gcina ngokuthi bese bayahamba. Hallelujah. Lo bhala iTestament elisha athi ngoba seniyamazi, hambani nikuye. Ngoba lempilo idinga abahambayo. Wathi ehlabelele omunye umculi wakithi wathi singabahambayo thina kulo mhlaba. Into eseyithekwa ukuthi uhamba kanjani, ngoba vele sonke siyahamba. Hamba ubuye khona amandla mawaphela azogcwalisa ezirefilling kamoya. Ingakho nawe nemoto uyayithatha uyimikise egaraji, unipetrol seyiphelile, uweyowenziwa refilling. Hambani nikuye. uJehova uzonipha amandla amasha. Hallelujah. Amen. Uma phela amandla, khumbula inkosi iyaphana amandla amasha. Balekela kuye, ungabaleki kuye. Iyakuyena, ungasuki yena. Mawufika kuyena nobuthakathaka bakho, ukufuna nalobo buthakathaka bakho, ukufuna naleyo weakness yakho, ukufuna nalobo kuhluleka kwakho, isa kuye. Yena bese akupha amandla amasha. Yena bese asuse konke okungadingeki, athi ngikwakha kabusha mntanami, ngiyakupha amandla amasha. Ingakho bhala iBhayibheli athi abamethembayo bayaphiwa amandla amasha. Laphela khona abantu angeke baze babona ngoba inkosi esihamba nayo ayiphelele. Singaphakama thina sonke bazalwane.